Tatcheleka isele ndodana likamoya ingcwele. Wingwele uNkulunkulu kaBamasango nomama wingwele Jesu. Silapha baba entabeni amiswa nguwe emhlabeni ukuthi sizokhothama kuyo. Sicela usizo uNkulunkulu abaprofeti abadala uAbraham noIsaka noJakob. Oza uNkulunkulu wemkhosi uNkulunkulu abaprofeti. Oza uNkulunkulu kababaMadwe nomama. Silapha entabeni kababa nomama wethu. Oza uNkulunkulu uzosisebenzela. Wingwele uNkulunkulu abaprofeti ezulwini. Oza baba nayo inkonzo yasentabeni. Sicela wena uNkulunkulu usivulele. Vula uNkulunkulu kababaMadwe, vula uNkulunkulu kaBamasango. Ngena nathi inkosi kule nkonzo egameni elihle lenkosi uJesu nomsindisi wethu. Amen. Ukuthula makubekini. Nami ngibonga ukuma endaweni lapho kwabe kwakhona abazali bami engaphuma esiswini sabo. Ngibingelela ubaba nomama, ubabaMadwe nomama awendaweni yabo yokuphumula. Ukuthula makubekini nobaba nabo bonke abazile kulomsebenzi wokukhumbula ukuthula mabesebandleni. Asho njalo amaHebheru 13 athi bakhumbuleni akade benihola liqonde ukuphela komsebenzi wabo. Ukuthula makubekini bese niyalingisa ukukholwa kwabo. Ukuthula makubekini silandela indoda nomama abaphilayo. Asikho lapha kwabafileyo kodwa ubaba nomama bayaphila. Ukuthula makubekini ngoba umprofita nomprofitakazi abahambe emhlabeni. Ukuthula makubekini kunjalo kwabonakala ngelinye ilanga ivyola kaMowabi bengabe lihlasela kwaIsrayeli. Ukuthula makubekini abakwaIsrayeli bephethe isidumbu beyongcwaba lapho kuleyo ndawo. Bathi bebona ivyola kaMowabi babaleka bathathela umuntu phakathi ethuneni. Ukuthula makubekini kanti bamdedela endaweni okwabe kakhona umprofita weLisha. Ukuthula makubekini lithi iBhayibheli wakade washaya amathambo umprofita lo muntu wavuka waphila. Ukuthula kusho khona ukuthi asilandeli abafileyo kodwa silandela abaphilayo. Ukuthula makubekini siyabonga baba nomama konke nisenzele khona sekuseleka ithina. Ukuthula sekuseleka ithina. Ukuthula makubekini nisebenze umsebenzi omningi nasithandazela nasishumayeza hayi kuseleka ithina. Namanje sizonyathela sibonga umndeni wakaMadwe mawusivumela uvumela isonto ngoba khona enye imndeni engasahambisani nesonto evala konke kodwa lapha siyabonga uma besivumela ophuthi zakhe. Ukuthula makubekini kuba nathi sonyathela emathambeni omprofita nomprofita la.
tata. buha kahulu. Bonga kakhulu, ikakhulukazi nje ukufika kwethu kule ndawo. Ntata lebuha hulu ufihla walunatulo ngena. Phezu kwamathambo kababa nomama. Hodimo masapo ngantate limme. Oyena owasizana. Elingibona baritswetsing. Iboyile buka sibaka sena lina agidisa sishabase. Ubonga isikhathi ubaba naye ekuthiwa kaluse isizwe lesi. Empa sishabasena esantate asinezi kwimdini. Kodwa lesizwe akusiso esababa asinikwe uNkulunkulu. Kale buka agifihlela nako yena uri lisemona lijweni la. Ubaba uyabonga nani mekufika isikhathi sokuthi eze nize lapha etsheni lakhe. Yile buka bontate libemme bona batswa huleli hawufilile. Ubaba ubonga bonta ubaba nomama basuka kude naseduze. Arihloye mamona masapena ndate limme. Uma sizoma lapha emathambeni ababa nomama. Obani kibona abaqalile sebeso yena. Ngoba ibona abaqale lo msebenzi. Jwale bana bayesu siyalebuka kakhulu hahulu mona mdima lipulukile. Manje sibonga kakhulu uNkulunkulu mesigcinile. Sonke maNkulunkulu wasigcina. Bohle amodi maribulukile. Bonga abangele ngemnikelo yabo. Rile babakelile kaminikelo yabona. Sibonga basuka kude Everton lapho baba ayefundela khona Rile isikole. abasuka abahlwangule montata ayetenga. Abasuka eJimistini kwababa Masaba. Libahlwang Jimistin entate Masaba. Abasuka eClermont eMbisi. Libahlwang Miss Clement. Nabantwana bakhe bakhona babundlela. Liba nabahaye bontate endlela. Bonke abantwana bakhe athe uNkulunkulu babakhona kule ndawo. Bantate bobana bahaye balwena. Umuntu omanhlongo ngokwahlukana kwawo. Iphalatsa Bana bayesu arirapele. asithandazeni mana Bana bakaNkulunkulu sithanda. bantu baNkulunkulu sithandaza. Khumbula ngenyalanga ubaba mayebusa. Untate uhuphula ntate kalithathe Uthi linge. mangwenzeka hamba ubaba Masango ngenzeka. Uri ha ntate Masanga ketsahala tsamaye Athi nhlasa jwa. thina ukhona ugogo Masango. Bari bona ntate ute. Bathi mangabe ngahamba ugogo Masango ngenzeka. Ata tsamaya nkunu Masango ntayitsa jwa. Sathi ukhona wena baba. Rari ntate utengwe. Bathi mina ngihamba Bari kuyobasha. tsamaye ntayitsa jwa. Athi thina ukhona umama. Bari bon ntate utengwe. Bathi mama mangahlahambe Bari lokwenzeka. ume atsamaye ntayitsa jwa. Sathula so. Bathula bo. Azange siphenduke. Hayo araba. Wayesethi Wari he. ukhona umama. Utengmo ya. Bathi wona yonholo. Ngiwona moyo dantisa. Bathi bantwana nginikhiphile empini. Wathi banaki litswile dintweng. Ngishiya phansi kwalesihlahla. Nginishiya klase sifate. Ngisaba izimpe engahle Ari isube. ntate uthaba dintwa ehlahluha. Akho hlalani phansi kwalesihlahla. Dulang klase sifate sena. Akho baba nabo mama. Haye senoke bontate libome. Asicela umoya. Rikupang moya. Umoya. Rikupa moya. Awe wona ozosihola. Elingona uhlase ete. Hayi imimoya. Singbiya. Umoya. Moya. kaNkulunkulu Babodimo. ozosihola. Ohlari ete. Baba bakhona basimele Bale ngalo. batenga bale emetsemani. Ubaba nomama. Ntate Baba bunqobo. bontate Ngcobo. Baba busuma. Bontate Zuma. Baba bumbotho. Bontate Mbotho. Baba bukhosi. Bontate Khoza. Thula abapostoli. Bonke abapostoli. Bakhona basimele ngalo. Emele ma. Baba bukhanyile. Bontate Khanyile. Mama khanyile. Bekhanyile. Haleluya. Oh. Athi imbutho yabo. Bitenge. Imile kule ndawo. Bayemi tulongena. Basimele Emele ngale. kahle. Lapho siyakhona. Ngori yakudeni. Ngoba siyahamba Ngoba kwamhlaba. ngiyatsamaya lifathi. Abantwana benkosi. Abamndimi. Cela umoya. Kupa moya. Awumoya. Moya.